Bonke abantu abangabalandeli bale channel sibafisela okuhle. uNkulunkulu siyayisemnxusa ukuthi bonke abantu abangabalandeli bale channel bathuthuke kuyona yonke iminqa yempilo, kukona konke asuke bekwenza bethuthuke. uNkulunkulu abaphe ukukhanyiseleka. Qhubeka ke usubscribe bese ulike, iba yilunga lale channel. Akuthathwa nje okuningi kuwena kodwa kuba ukuthi usuke ufisa ukucontribute uma uba yilunga le channel. Futhi umuntu ozoba yilunga le channel umuntu osuke efisa ukucontribute, umuntu osuke efisa ukuthi i-channel ibe nezinsiza kusebenza ezingcono, umuntu osuke efisa ukubona i-channel ithuthuka, umuntu osuke ikhombisa i-appreciation yomsebenzi osuke siwenza ukumlethela i-content esuke imlekelela kakhulu ekumvuleni ingqondo. Abantu abaningi bayasifonela, nawe ungafona akunankinga. Abantu abaningi 99.9% abantu abafonayo iningi labo bayagculiseka. Sengabe labo mhlawumbe abangasiphiwe ke noma abantu athi mika ngibuka mhlawumbe uthi angimpiwe ke, lo muntu lo kuyoba nzima ukuthi angasizakala ngoba vele usukeze mhlawumbe naleyo attitude, so lo angacela ngasizakalanga. Sibheka iphupho likaJowa kaMango uthi ngicela ubuza la mina ngiphupheke kungcwatshwa ugogo wami ongasekho. Nake okuvelayo esingakusho ngale phupho. Uma uphupha la umufi sithale nje ngoPaul uma umuntu ongasekho engcwatshwa, lusho ukuthi lo muntu uhlezi kabe endlini yakhe yokugcina, futhi kumele nimsukumele ukuze azophumula ngokuthula. 2 omunye angayibeka kanje, uma uphupha umufi kuwuphawu esingathale nje ngoluphi uma umufi noma umuntu ongasekho engcwatshwa, lungasho ukuthi umphefumulo wakhe usazulazula futhi awunako ukuthula noma ukuphumula. 3 uma uphupha umufi kuwuphawula uma umuntu ongasekho engcwatshwa, noma lo muntu umoya wakhe kungenzeka awulele ngokuthula ngoba awukagezwa noma ke awenzwe la azange kwenziwe into eyinhlambululo, noma uzange uhlanjulwe lo mphefumulo noma ke lo wamoya, yabona. 4 uma uphupha futhi umufi noma umuntu ongasekho engcwatshwa, lokhu kungaphinde kusho mhlawumbe kumele usukume uthola izindlela zokulungisa umonakalo wadalwa abathakathi okungenzeka basebenzisa noma ke basebenzisa inhlabathi yethuna lakhe noma inhlabathi yeliba noma inhlabathi yengcwaba lakhe, uyayibona. 5 uma uphupha umufi noma ngomuntu ongasekho engcwatshwa, kungabe kuchaza ukuthi lo muntu ngenzeka wathwetshulwa noma ke bebemthwebula njengamanje banokumthwebula lapha nesimeni sethuna alele kulona, yayibona. Futhi kodwa ke ufuna usukume kubantu abangabelaphi uyohlolisisa ukuthi njengoba iphinde engcwatshwe ngoba engalele ngokuthula, ingoba bemthwebula noma ingoba athwetshulwa, yayibona. Sivale ngako ukuthi kodwa kwesinye isikhathi kwabanye kuyenzeka lokhu kube nje uPaul ukuthi kuzokwehla isifo emaduzane, yayibona, emndeni noma ehlobeni uma nibona ngathi kuyisimo somngcwabo salomuntu. Kodwa kimi mengisakhuluma kuvela futhi enye ithi kimi lento leni ngabe ikhombe nje ukuthi kungenzeka kunabantu esuke behlangene bezama ukufihla isimo sento udaba oluthile oludala ngabe liyakhulunyiswa kodwa lokhu liyafihlwa, bahlangana abantu abathile bayalifihla lo daba leli. Iphupho lingaphinde livele lisho ukuthi no mani kunesimo sabantu abayimbumba kodwa abahlanganayo bezama ukufihla isimo sodaba oluthile, ingakho wena ungase bese uyaphupha uphuphe ngathi ke kunomuntu kodwa ongcwatshwayo kodwa wangcwatshwa kodwa kusho ukuthi kunodaba oluthile efingabe liyakhulunywa kodwa manje lokhu liyambundazela lokhu liyanyathelwa, usho njalo kumina. Kodwa ke bilokhu nje sikusho ukuthi nalokhu kodwa ke kungabe kusho kodwa ke awuthathe nake sesikushilo ukuthi siyabona ukuthi siyaphosisa siyabona. Siwe